abahambe abangawathola amabhayili abangawatholi abadiphotwe right. Ngicela senze nje ngoba masesila kunohlelo olufishane efanele silenze kuneyinhlaka ezisikhasile kumele sithole ama-address from bona sithole ukukhuthazeka nanokuthi siqonde ukuthi sikhishweneni njengoba ngike ngayichaza kancane sisala phaya epaki ngiyazi abanye bethu bebengakafiki. Ngicela nje ukuphuthumisa ukuthi sicele uKeida umakhulu Shange ovela eqembini le-IFP azokhuluma nathi. Umakhulu uShange ngicela aphuthume ngizwile ukuthi banenye into abajahe kuyona ngicela uqala ngabo sikusheshise lolu program yethu siphume kuyona. Uma eseduze uma engekho eduze okwazi ukuxhula kahlabelele sidlule sibuye angisuka la nje Lolo, wabizani fire brigade. Lolo, gikhale labantwana bami, gikhale lisingane sami, gikhale labantwana bami, gikhale lisingane sami. Sekuyacha. Okay, leaders, ngicela senze nje bakhona baye babuka ibhola buka ibhola ngifuna inhlokomo kule yabo ngicela inhlokomo angazi izothini inhlokomo yenu enizoyisho kodwa let us welcome the brain behind the pusher of the movement ethi isithi iyagcina kulungile asenzeni kanje ngicela bonke abasupportile abasuka eGoli amaqembu ezepolitiki akhona ngicela sondele eduze kwami ngubathola abantu abazokhuluma ukuze sisheshisele program mhlambe ngapha eduze kwemoto ngaphambili ukuze singabambezelani sisheshe handover ngale memorandum ngicela uAction SA siqhume ngawo ngoba vele lento ngeSouth Africa ngithi ingo kunyakaza kweSouth Africa ngithi ngicela uAction SA abanye nje asithatha sibeke usefikile Bena ngiyazi ukuthi khona abakhulumile leso kodwa ngicela ukunibingelela abangiyaqala kuma phambi kwenu uThozama lo phambi kwenu ozorepresent i-Action SA unobhala we-Action SA for i-province KZN. Namhlanje sizela sizosupporta le movement kusukela eqalwa nje silokhu sikhona ku-Action SA simile nematch sizothi asibafuni abantu abasezweni lethu ngokunemthetho. Sizokhalisa nembokodo namhlanje njengoba kuqala nenyanga ka-August. Sizothi imbokodo iyona enesililo esikhulu ngalokho kwenzakala eSouth Africa. Iy'ngane zethu lezi ey'lahlekayo, iy'ngane zethu lezi ey'ntshontshwayo, iy'ngane zethu lezi iy'ngane zethu lezi sey'hlala ngaphansi kwebhriji namhlanje, iy'ngane zethu lezi ezibulawa uphoyizini, iy'ngane zethu lezi eziyimfihlo ebulawa ngamabomu. Uhulumeni waseSouth Africa akayifuni intsha yethu, uvumela abantu bangene ngokungemthetho la eSouth Africa bezobulala iy'ngane zethu. Iy'ngane zethu bengabe ziyakhula ziphathelene izwe namhlanje kodwa lezi iy'ngane ziyabulawa zibulawa emaphandleni zithola ukudla okungadlulile, zibulawa emagcekeni emakhaya zidayisela ama-drugs,
imicimbi yabizani zethu siyimbokodo uma inyanga yethu sithi Cyril Ramaphosa enough is enough. South Africa ngokungemthetho akukho abaphethe sithi sizoma njalo nopresident wamajimaj sithi enough is enough abahambe asibadingi abantu abangekho abase-South Africa ngokungemthetho. Siyabonga. Siyabonga. Ngicela ukuthi siphuthume esibhizi nawo. Okay, ngoba niyabuwa mina ngizohuta ngihutlisise ngiyithethise. Amandla! Viva! Patriotic Alliance, viva! Viva! Mackenzie. But ngithemba ukuthi ngizothola isupport yenu. Ababuyele Mozambique, hamba magwere ababuyele Mozambique, hamba magwere ababuyele Mozambique, hamba ababuyele Mozambique, ababuyele Mozambique, ababuyele Mozambique, ababuyele Zimbabwe, ababuyele Zimbabwe, ababuyele Mozambique. Okay. Now, give us a recharge a little. Sabalaza, asiyazi. Wenule, lumisa madolo, komanda. Sabalaza, wenule, lumisa madolo, komanda. Salute. Family will march and march, family. Family will march and march, family. Family will Patriotic Alliance, family. Family will Operations Kudula, family. Family will Mama Mapini for family. Family was already. Family was already network. Victoria Africa ngizokhuluma isiZulu namhlanje ngempela ngenkani Victoria Africa, I come from the Patriotic Alliance.
Silana thina namhlanje sizosupporta i-march and march. This is an organization ikhuluma in-language eyi-1. And some of us, we are already on the ground as we speak, doing the work ourselves, because sikhathele ukutshelwa abantu bangazi ukuthi bayenzani kulama government offices. Tell you engekho. You have seen and you have heard it for yourself. MEC who help, especially I think it's Gauteng province. MEC will help. No, KZN as well. Patriots, when we're talking about a sovereign state, let me start here. Tina is a country, we are a sovereign state, which is guided by the Constitution. And as a sovereign state, we are following constitutional guidelines, which tells you it does not matter you are a state president or you are a government official. South Africa, including the state president and government officials, they must follow constitutional guidelines. So now, according to the Constitution under Immigration Act 13 of 2002, such a person, according to Section 32.2 of the Immigration Act, we must deport. It's very clear. Now, according to our laws, you are only allowed to come to South Africa and work here if you are occupying a critical skill job. This is also supported by Section 19 of the Immigration Act. Okay. So now, what I'm saying here is not something you show out of emotions. This is something we are told under the Immigration Act, which is Section 19 of the Immigration Act, right? And then Section 38 of the Immigration Act, it's a violation of the Immigration Act to employ an illegal immigrant. So Labantu Lava, we are not expecting to find them. Who country who are my communities way to when it comes to foreigners. Now we can only agree to foreigners that are coming here to occupy jobs that fall under the critical skill list, which has been gazetted by government, I think in 2023. Leader Jacinta, if you can, is she here? Yes. And if ever when as a foreign national, documents or no documents, that does not fall under the critical skill list. You are violating the Constitution, you are violating the Immigration Act. Documents, no documents, you will be deported. So now, again, when it comes to the informal market, because again, this question is on, we've still got other leaders that needs to come. Yes, they say I'm left with 2 minutes. When it comes to the informal market, we don't care if you have got documents or you don't have documents. You are not supposed to participate in the informal market business space as a foreign national. Public healthcare facilities, because I've seen March and March has been leading those programs, especially here in KZN and Gauteng and other provinces. In Section 17 here, two-year Immigration Act, which is also supported by Section 21, does not allow foreign nationals to come here to utilize public healthcare facilities. Among healthcare workers, they are not continental healthcare workers. They are healthcare workers that work for a sovereign state. They are getting paid from the national budget, which means their duty and responsibility is to look after South African citizens only. MEC or the head of state, as long as whatever they are saying to us is not within the premise of the law, we are not going to listen. We are not going to entertain nonsense. It does not matter the amount of money you have or influence. We have got God. That's why we are able to do what we are doing. As patriots in South Africa, and this is why fix it in a country age.
Eswatini, Tinalana, KZN, and all the other provinces. Salute. Get her number so you can text him. I'll contact you yeah? I'm in a bed table. Viva, much and much viva. Viva. Viva, Operation Dudula viva. Viva. Viva, Patriotic Alliance viva. Viva. Viva, Put South Africans First viva. Viva. IFP viva. Viva. Viva Nakuma Mama Mama Piniva viva. Imagine March because of they are doing exactly what we believe in. Anybody oti ama foreigner mawahambe who will support you. Yes. As long unelwa ilizwe lethu. We also have the network. All the way from Soweto, Commander Mamnet is also here. Commander's morning. So if you are saying all illegal migrants must be deported, we are going to support you. Now, angizokhuluma kakhulu mina. Mina ngithanda action. I think sesikhulu sekwanele. Thina ke sing Operation Dudula ayikho i-department esingakaze sakuyo. We've marched for the past 5 years. Asikaze sathola nempendulo eyi-1. That's why you sibona sihlanya noma sema emakliniki ey'bhedlela together with other patriots because ugovernment wethu akalaleli. Akakhulumi lutho asiphenduli lapha. Ufuna ukuzwa ngesikhumba mase sihlubeke emntwini. Yebo hawu. So ngiphethe amaphepha. I'm very sorry the program director. Ngizolumosha uhlelo lakho kancane nje. Yes. La ngiphethe amaphepha. Ugogo ngicela nizeni lapha. Ogogo. Ngizobe ngayenzanga i-justice to South Africans if I don't do this today. We have been dealing with abantu abayi-syndicate abathathela abantu izindlu. And it cannot be correct ukuthi ogogo abangani bahayijekhelwe ama-property. Banama-title deed. Banama-title deed. Kodwa bakhishiwe endlini. Kanjani? Endlini zakahulumeni. Bayaphi besiwaphi? Uhulumeni lo esibhadala i-tax thina. Imali yethu lezindlu. So today, sizodudula labo bantu. Siyakulawo maflela. NFP usondelele eduze isheshe. Bengenza ukusala ama visitor ethi asuka kude ngwanika isikhashana. Ngicela basekhaya sibe 2 minutes.
30 seconds. Sour maneuvers, 2 minutes. Isondele ngaphambili, and every person is going to follow. 2 minutes kuphela. Mhlawumbe educate so kwenza masisele zonke khaya kwamanje words of support. That's it. Straightforward. Ngicela represent NFP ngisondelele ngaphambili. Faka nje. Charge. What phone? Into emnandi kakhulu we sister organizations. Enophuma yakamuke IFP khona siqala ndawonye siqala ndawonye sokufela ndawonye. Amagama nje sibiza ngawo sishintshe inkimba niyangezwa. Siyafana ngoba sila sishara ingqondo efanayo. Sine deploy IFP lapha kwethu portal so introduce awuzazise. Just a word of support. Amandla awethu Amandla awethu abahambe esithuke bona nje ukuthi asizosho ukuthi behind yona yonke into la siyabasupporta sihamba nabo konke okuzokwenzakala nathi sisiva kwabo babithi abahambe senza ama-actions sathela ukukhuluma masibona manje sizophapha masingasanazo sekusele kancane ukuthi basiphuce yona leli sebekwazi ukuthi basikhombe basishaye sekusele kancane basiphuce leli ngithi manje asisukeni manje siyela idudula eyakhona i-IFP semva kwayo idudula senza konke okuzokwenza yonke ingoma iyakhuluma mayithi sekusele kancane mangingene sekusele kancane mangingene defend South African yangezwa defend SA asondela ngaphambili defend SA kana asondela ngaphambili bamnika ngegama noma ngilinikiwe ukuthi uyazazi akuyakujaba. Alright, bengicela leaders ukuthi abantu abazosebenza ngalo program bayazazi basondele eduze bangabaleki ukuze sikwazi ukushesha. Zwani. Viva comrades, viva! Viva! Viva March and March, viva! Viva! Viva Operation Tutula, viva! Viva! March 1956. Oh, Mama Bethu Bama. And today I'm here to support March and March. Wonke umuntu othi ama-illegal foreigners aphethe amaphepha nangaphethe amaphepha abaphethe izinto zomgunyathi ngithi mabahambe kubuhlungu kangakanani ukubona ugogo omdala kangaka ephethe itayitela lomuzi wakhe ezogxoshiswa kwentsha ngoba nakho befuna ukuthatha indlu yakhe abehlise ngayo kubuhlungu and kumzisa ubuhlungu Mr. President uma ngabe uyamuka la ukhona naso just see your video saying when we are doing this we are being xenophobic. We are not. We are not. This year I went to Ghana. Guess what was the experience? My experience going there, guys. Imthetho ngaphandle ishubile kodwa thina la sisezulwini bayangena bayaphuma bayamithisa ngeke sinibone eThekwini kade Jogwini anzethu zakhiphe egoli umama omdala ifikile operation Tutula bemkhomba ke ngemini engane yaseMalawi yasho ipublic ukuthi izombulala I myself ukuthi kwenzakaleni kuleyo ngane isho 99 sizombulala umama ngomuzi wakhe
kagesi. Hayi bo. Mabahambe manje. We are furious ukuthi government yethu sithathele kanje. Ngiyayibonga Mr President ukuthi kahle kahle wena ngakithi Basiphethe laba. Ramaphosa must fall. Uyazi ngibona ukuthi umbhede wami awufanga. Ubaqedile TV no mama. Ngicela ngibonile la eThekwini ukuthi la emngeni siyaphenduka. Akudlali ifethe kasho umuntu wokufika nje kuyafiwa. MK Labour Desk siyabonga kakhulu. MK Labour Desk ngiyakwenza phambili. Amanenza. Manda. Qina South Africa qina. Singama foreigner phansi. Singama kwerekwere phansi. Singo MEC wakaHead phansi. Uhulumeni phansi. Uhulumeni uqindezela South Africa phansi. Singama police corrupt phansi. Uhulumeni uqindezela abantu phansi. Ngamalungu eParliament aqindezela abantu base-South Africa phansi. Ramaphosa phansi. Senzo Mchunu phansi. Wethu. Umuntu wase-South Africa qina. Umuntu wase-South Africa qina. No comrades. Igama lami ngumlungisi Zondi bathi nguMancinza. Angifuni ukumosha isikhathi ngiyafisa nje ukubonga ku-program director ngethuba. Ngibingelele nabahleli umgqugquzeli we-March and March uMangobese uMesizuma uJacinta. Ngibingelele oNosibusiso Khambula nawo wonke ama-political parties akhona la nawo wonke umphakathi okhona ozoseka into ebaluleke kangaka yokudefenda umuntu wase-South Africa nokudefenda izwe lethu. Angifuni ukuba mude kakhulu. Ngomhla ka-24 kuMarch kulonyaka kuwumlando ongeke ukuphele uphume emabhukwini omlando wase-South Africa yokuthi umuntu wesifazane uJacinta wanikela wonke umuntu oyevalele emakhoneni, wonke umuntu oyekhuluma emakhoneni ngama-drugs akhona la abantu bokufika ngezinto eziningi ezenziwa abantu bokufika. Wonke umuntu oyekhuluma emakhoneni emgaqweni emakhumbini ukuthi abantu bokufika balithatha lelizwe. Bathi uMangobese umuntu wesifazane waphumela obala wathi South Africa sihlanganeni. Lesizenzela uMangobese vele besiyilindele. Wonke umuntu olwisana nabantu bokufika ulimsana nezinto engekho right eSouth Africa imiphumela yakhona ayibi mihle ngoba am-attack ngazo zonke indlela. Oxolani Khumalo bavulelwa ama-case ngoba belwela lelizwe lelo. Baningi abantu abazama ukulwela iSouth Africa kodwa imiphumela yakhona bayadutshulwa noma bebulawe noma bexoshwe emsebenzini njengoba benziwe kuJacinta. Sithi-ke thina siyi-MK Labour Desk lento yabantu bokufika sesibone kakhulu kuma-factory lapho ama-security ama-factory odokotela begqiqa bengaphandle bemasha eNatala uhulumeni ehleli edlula kubona o-MEC but bengatholi usizo. Ku-department yakaHead kuvele into ethi le genge yabantu bokufika ifika kwi-department ifika ithatha amaphilisi ithi yagula iye ey'bhedlela iye emaklinikhi ifika ithatha i-medication iyithuthele emazweni abo. Kodwa umuntu engawuyayidefenda leyo nto uNomusa uNomagugu Simelane uyena udefenda abantu bokufika. uNomagugu Simelane esikhundleni sokuthi axhumane namaphoyisa kulwisana nabantu bokufika abantu abafike bethatha i-medication eSouth Africa kodwa yena uthi akuboshwe abantu base-South Africa. Sithi-ke i-MK Labour Desk sizoma nabantu base-South Africa sizoqhubeka siyiseke i-March and March kuzona zonke izinto ezenzayo zokulwela izwe lethu. Abekho abanye abantu abophinde belwele lizwe. Amandla. Futzak Ramaphosa Futzak. Ramaphosa Futzak. Salute everyone. Bengicela uku-amplify message. Sitshela i-government ye-ANC sithi
Larinyela. Ngizokukhuza njalo. Uma ngabe ungekho ngangamoza lena awukwazi ukusqueeze. Amanda. Induni bizethezwa. Wenza. Amapolisa. Induni bizethezwa. Wenza. Amanda. Linda ngokwavela athi uma kweazana youth action thina sobonga nje imashini mash ukusukuma kwayo sibonga ke zonke izinhlangano ezikhona la thina sithi second violent revolution is unavoidable sekukhulunyiwe kwadiscusswa kwanegotiatwa kwavota akusebenzi siyacabanga ukuthi imashi yokugcina le kufanele sisukume siyosebenza ngoba masikhuluma basithatha kancane basithumela ngamaphoyisa sekwanele eyokugcina le mashi asukumeni siyolwela izwe lababamkhulu lelizwe likaze labuya emhlanganweni alikaze labuya kuma negotiation kwasentshezwa abanye baboshwa abanye bashona sekuyisikhathi ke manje ukuthi senze lokho okwenziwa obabamkhulu ababela leli I really expect to see the representation in Eddington on Monday. I challenge all of us that on Monday, let's wake up to Eddington so let's split. We have another place that we need to move to, but it's still not volunteer because at 1 o'clock we need to hand over the memorandum. So whoever is speaking, busy representative ye March and March. Iyacabanga ukuthi sisulozi uma ekhona eduze ngiyamcela representative ye March and March asondele eduze. Uyafika? Sisinoza basondela. Viva nozi viva. Viva. Uyasebenza nomama ngimtshela ngineyi. Mfuleleni indawo enkudlwana, ngivule ispace esincane. Space. Elizwe lokho bethu zabalazeleni. Akuna mahloni kodwa ngomhlaba. Sisters in my opinion. Who knows? Bayandi siphele chicken Disikole ngicela ukuthi abaphathiswa abazokwamukela imemorandum basondele beze ngaphambili simane siqale phezulu sikuthembe ngibona bona ngizobe sengithethe umbhobho ihlale ebala njengempahla yenokhuza yabona inokhuza ngicela abasondele abaphathiswa kube yami it's fine you live ngale bezoba khona la Elizwe lokho
Bab, ganun, Bab. Anisipani sumkhwanazi. Ngicela ukunikeza Aqamba amanga. sizoyifunda nje kancane ayibuke naye ngoba kulungile. Cela ukuthi uvule kamera amalungu. Ade bevulele ukuthi abantu bazama ababuza. Patient, please, patient. Amanda! Yethu. Ibhubhe yebhokodo besifazane. Wathinte wafazi. Wathinte bokodo. Wathinte wafazi. Wathinte bokodo. Wathinte wafazi. Wathinte bokodo. Wathinte wafazi. Wathinte bokodo. Asizodlala. Wathinte wafazi. Wathinte bokodo. Wathinte wafazi. Wathinte bokodo. Wathinte wafazi. Wathinte bokodo. Wathinte wafazi. Oh, wathinte South Africa. Wathinte bokodo. Phansi ngamazayizayi phansi. Phansi. Phansi ngama-drugs phansi. Phansi. Ngama-hijack buildings phansi. Phansi. Phansi ngama-sponsor shops amazayizayi phansi. Phansi. Phansi ngey'kole kuthiwa igwele ama-South Africans awanandawo phansi. Phansi. Phansi ngani imiphakathi ekuhlalisa abantu abakufika phansi. Phansi. Phansi ngabantu baka-Home Affairs abathatha intshontsho beqoya abantu bakufika phansi. Phansi. Phansi ngey'nkantolo ezingasilaleli basithi abantu. Yebo, Phansi ngamaphoyisa ethatha uPatrick phansi. Phansi. South Africans ezaphatha amazayizayi phansi. Phansi. Yabaleka South Africa phambili. Phambili. South Africa phakama. Phakama. Thulelizwe elethu. Elethu. Thulelizwe elethu. Elethu. Awu, siyabonga ama-South Africans. Sanibonani. Nikhona? Hayanizwa kahle. Nakhu bazothatha izwe lethu sikhona. Bathatha green. Bathatha izwe lethu sikhona. Asabhumi. Asabhumi. Awukhathele. Khathele. Sithi siqala lapha eBorder. Sifuna ini? I-Border Gates. Sifuna ini? I-Border Gates. Asithi i-Border Gates. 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 Asithini lapho. Saze safa ama-ID omkokotela. Ama-asylum seeker ngawona ama-asylum seeker. Sithi wonke umuntu oyi-asylum seeker kabe asylum seeker yangempela. Ayikho i-asylum seeker ezovula isitolo la. Oyi-asylum seeker ugcina ngokufunda noma uthola umsebenzi nje ohambisana nomyalelo we-asylum seeker status. Yebo. Ningalokhu nilalela abantu ko-social media bethi ngiyi-asylum seeker, ingakho kunesitolo se-Rajbansi la. Sithi phansi ngey'tolo zabakufika phansi. Phansi. Uyazi umkhwanazi, uyaza. Uyaza. Abaphe nawo amaphoyisa lawo sakwawo. Aqale ngabo laba ney'buko. Manje ngoba angifuni ukugcina amaphoyisa ekhona. Kodwa
Sizofunda ama-demands, kodwa ngingakawafunda ama-demands, ngizocela nje ngokukhulu ukuyithoba. Kumaphoyisa. Ngabe sinhlonipha. Hayi kodwa no. Ngabe sinithanda. Kodwa basithanda. Siyabathanda abantu bamkhalaza ngithi. Siyabathanda amaphoyisa ngithi. Into ayisitepe njengokuzwa nabantu bokufika bejabulisa ukuthi bazokhipha i-cold drink. That's all my friend, that's all my friend. Unholy. Unholy. Cold drink, 50 rand. Sorry, please drop your phone with us. Please drop your phone with us. Thank you. Anifumbathisa nina mhlatheni. Umkhalazi wenza omkhulu umsebenzi lapha. Yebo. Wabeka impilo yakhe engcuphekeni. Yebo. Ningamdayisi ngo-50 rand. Yebo. Sengibuka zasemgaqweni ngo-50 rand. Ayikho imali elingana izwe lakho. Ayikho. So sizocela ukuthi sibambisane namaphoyisa ngoba agcina amaphoyisa phela ngathi sinephutha. Nathi siyaphetha. Akithi nathi emphakathini sibahlelisa backroom. Umthetho awuvumi. Immigration Act ithi akekho umuntu ola eSouth Africa kufanele asize umuntu wangaphandle ngoba lokhu kuphula umthetho. Kodwa kunakho konke sekuzohambisa i-memorandum. Siyacela amaphoyisa. Mina sicela sizodwa nje futhi esiphe kwalesi. Cela lifunde umthetho. Yebo. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ubone umuntu eshinto engekho ebhalwe phansi kodwa akwazi ukudlula phambili ayenze into wrong. Umuntu ongaphandle kunenhlobo ye-ID ayiphathayo engafani neyethu. Ama-ID esasiwabonile thina la awase-South Africa. Umuntu kanjani umuntu ongaphandle Imran bani kodwa ebhala ukuthi wazalwa eSouth Africa engawazi nje ukukhuluma single language yase-South Africa. So siyacela abantu ukubambisana asinideleli siyahlonipha futhi siyazi ukuthi amaphoyisa na ama-individuals njengoba nasiyisama individuals yabo if kodwa ningakwazi ukukhuzana njengoba nathi fanele sikhuzane emphakathini yethu singayinqanda le nkinga. Yebo. Laba bayawasaba amaphoyisa bese ngasemakubo. Abasokana. Yebo. Basokana bathi amaphoyisa aseMozambique ashayisa. Uyabashaya. Asisho ukuthi abashawe thina. Sithi thina abahlonipha umthetho kuphela. Hloniphani amaphoyisa, hloniphani uniform amaphoyisa. Thina amaphoyisa abangezo othisha abantu esikhule kuthiwa abathintwa. Yebo. Awudlale nje phoyisa la udlalele nesina udlalele uthisha. Sasicela lesizulu samaphoyisa esikhule. Nani bahlonipha amaphoyisa ukuze nabo bezobona ukuthi amaphoyisa ahlonishwa. Yebo. Phakathi namaphoyisa siyacela. Okay. Basidelela kancane. Ngizosho nje izinto esiyicelayo kuphela. Yinde. Esicelayo sithi sicela ukuthi kube khona i-mass deportation yama-undocumented foreigners. Okusho ukuthi bonke laba abangenawo amaphepha mhlawumbe nje noma bangaphuma nga-3,000 ngosuku. Bese siyacela futhi
Ukhona isikhulu la sephoyisa, ukhona nesikhulu se-NPA sikhona lana. Sizocela ukuthi babambisane ngoba esinye isikhathi amaphoyisa athi siyabopha thina. Sibayise enkantolo, Into babakhiphi. Yebo. Khipha kanjani umuntu onganawo ama-documents uthi uthole i-bail? Nabo sithi balalela umthetho bese siyacela ukuthi baba-prosecute ababoshwe kodwa futhi siyayithanda naleyo ukuthi kuthiwa ngazi ukuthi uma beboshwa bazoboshelwa ngasemakubo. Umnandi la eSouth Africa kuthiwa abantu badla kathathu ngosuku lapho emakubo kuthiwa abazi ngisho isinkwa. Imali yethu njalo. Imali yethu labayidlayo. Bese sithi siyacela futhi iprogram yokubambisana namaphoyisa no-prosecutor bethu ney'nkantolo zethu yokureclaim ama-building ethu awusekumbe point bakwethu. Bakhe mjondolo phakathi kanjani bayakhala abantu bathi angihlala la nabogogo bethi kade bekhala bathi ngisasileni kahle la kwafika laba kwathiwa siphume. Khipha kanjani umuntu wakini wena ukwazi kahle ukuthi ugogo omdala uzobe nesibili sokuhlangana nabantu bangaphandle nokumuntu into esicelayo ilento yama-business license, please. Ama-business license ngiyanicela nisukumele le umnotho wama-tuck shop is worth ama-billions. I think what 23 billion into enjalo last time we checked. Nuthatha kanjani lo mnotho lonika abantu bangaphandle? Ngiyababuka nibaqashisa impahla shop emzileni. Uthatha ama-container awamahaweni lonikeza abantu bangaphandle. Yenza kanjani leyo nto? Umuntu wangaphandle ukuze akwazi ukuthi abe nesitolo la fanele abe no-5 million. Yiphi ispaza shop esino-5 million la? Asikho. Manje yindaba sinawo-spaza shop khona. Yindaba khona ama-spaza shop esino. Asikho ispaza shop esenza u-5 million. Nawusuka ngaphandle uza la. Ngeke usuke ePakistan uzovula ispaza shop la. Kanjani? Usuke ePakistan ushiya wonke la mazwe uzoza la. Ngobani? Banana siyadelelwa. Isithunzi se-South Africa sizosibuyisa ngekhaya. Yebo. Isithunzi sethu njengama-South Africans sizosibuyisa ngekhaya. Yebo. Sithuka abantu bokufika ko-social media la bethi siyabika asisebenzi bahlaniphile kunathi kanjalo kanjalo ama-hardworker ababe nokuhlakanipha. Engicela ukuthi kuboshwe kakhulu futhi arrest and prosecute all government officials abadayisa ama-documents lapha ba-Home Affairs. Siyacela ba-Home Affairs kosasa baboshwe futhi bangadlaliswa baboshwe. Kukhona abantu iy'mpilo zabo yimile namhlanje ngoba baney'ngane eziwu-4 aze kodwa abe nayo ingane. Abanye banama-ID ngoba i-ID yakhe isetshenziswa omunye umuntu aze yongenela uMiss South Africa. Azothi umuntu kosimele ezweni kodwa uthathe i-ID yomunye umuntu. Nana niye ukushada nala bantu nithi ngizongitshela ukuthi nathi abantu besifazane sinemkhuba. Imkhuba. Ave nikuthanda ukushada, kushada kusho kungashadile. Hayi bo ushada ungalonjoniwe. Ungathishwa ngisho imbuzi. Hayi bo. All right, bese siyacela i-prioritization of citizens
healthcare facilities. Again, sayikhuluma kakhulu ke le ngoba izomchaza. Our system is letting us down because people are suffering. When you go to the hospital, you will leave your house at 4 a.m. only to come back at home at 6 in the evening. People are suffering here in South Africa. Our health system is letting us down. People, wake up. Support our volunteers at the hospitals. They need you. We need you. South Africa needs you. Alright, Sabonga, ngisizwile sangishongo lutho mina. Ngishongo lutho nothing. This is Sicela Invisible Policing and Radical Program to arrest all undocumented foreigners who are running drug cartels out. Viva Mkhwanazi, viva! Viva! Viva Mkhwanazi, viva! Viva! Babophe Mkhwanazi, babophe! Uyeza Mkhwanazi, uyeza! Uyeza! Usefikile Mkhwanazi, usefikile! Sizwile kuthiwa khona nebhiva kuze kuse. Baphuze kuze. Bese besibuka bathi sasingekho emsheni bakho. Right. Asinayinkinga thina nalokho kodwa emsheni bethu ayengekho ama-drugs. Emsheni bethu sasibahlonipha abazali. Emsheni bethu sasiye ey'koleni siyofunda. Emsheni bethu sasingamithi sibancane kangaka. So siyacela bantu ama-drugs aseyibulele i-South Africa. Hayi kancane ayikho into esibulele njengama-drugs. So siyacela bandla lento ama-drugs ukuthi ilungiswe. Siyacela ngiyengezwe isimanga ngifuna ukusho la kukhona wonke umuntu ngoba if ngiba nenkinga naleli phoyisa ngizosho ukuthi ngasho. Khona iphoyisa lakaMasha ngilazi igama lakho kodwa lokhu kufonelwa njalo abantu bakaMasha. Uyalazi wena lawa amaphoyisa. Khona iphoyisa lakaMasha elidayisa ama-drugs. Ngemuva kwami, people are complaining. Same here. Useless ukuthi uripoti president ama-drugs ngoba ligijima lotshelo zakwabo lidla ngabo ama-drugs. Bese bekhandela uzungu bese ubulewe uwona amaphoyisa. Noma ngakho licala akulodokotela uzosefika isikhathi kokuhamba nesikhambeko kuphela. Awasithathi notice kukhona nje ngicela ukugcoba khona elinye la iphoyisa mina elangixosha kodwa ngithi ngikhipha abantu bokufika langixosha izinto engenza ayikho khona
sokhuluma ngomoroti laphezulu sokhuluma ngomoroti ngasehona sesaka aslap lena abokufika uzongena ngalo yamgwaqo la ngingakuthatha ngifake phakathi abantu abasebenza la police station abasebenza la kumoroti kunamazayiza ahlaphana aqwayizisa ingane abadayisa ama-drugs ayaziwa if I report mina personally nga-report mina ukuthi abantu abadayisa phana bathi abadayisa intshontsho wangitshela ngiyaqalisa ama-voice notes la njengamanje ngingaheve 4-month child kasisi wami eshonile lena nje ayithi ukhokela ama-drugs evalela usisi wami laphayana engiqwayizisa ngenkani uyimanje uhleli laphayana akaphumile wangishisa ngamanzi uyimanje ukhona laphayana if you can go there njengamanje uzobafika bakhona laphayana there's nothing they can do. Bayabosha baphume ngakusasa bayakhokhela angazi ukuthi kwenzakalani ngensantola nathale sike sebeboshwe la angazi ukuthi kwenzakalani laphayana I am risking my life njengamanje namhlanje ngizokhuluma la jaja idemage sebeyenzile last week bengifihla ingane eshoni 4 months yet ifuna wona ama-drugs lawo abawafida khona laphayana bayiqedile vele idemage asebeyenzile I hope ukuthi ngiyezwa lapho baphatha FPA laphayana ama-authorities angazi ukuthi ni-prosecutani laphayana if abantu bezoboshwa sebephuma ngakusasa I really don't understand ukuthi how can you grant someone a bail who is not a citizen of South Africa grant a bail usuke uthi akaphumi akayephi granting the person a bail you tell the person where to go because lo muntu lo kumele ngabe uyathatha adeploy back to ezweni lakhe sikhathele like we are fine Okay. Ngifuna ukubuza nje la ngoba sesifike point lesokugcina ngoba sifanele sisayine imemorandum bese siyadedela izikhulu zethu ukuthi ihambe. Bangaka abantu la bazi umuntu odla ama-drugs la phakathi kwethu? Shoot is okay. Bangaka abantu abazi abantu abadayisa ama-drugs la? All of us. Okay. Intenzo yisho manje sesiyasayina but into engizoyicela ngizocela humbly ukuthi mhlawumbe sicela ukuba ne-session namaphoyisa ne-NPA la sizoba khona ne-solution mhlawumbe ngokuhlalisana sibambisane umphakathi namaphoyisa ngoba bathi bona bayabazi bathi kodwa i-barrier ila kumaphoyisa nenkantolo. So I'm saying that we would like to have a session where it's the police, the NPA and the community, where we can say, because the community is saying that they know where all the drug activity is happening, but the problem becomes the police and the courts, because they arrest or they don't arrest, then they go to courts and they are let out. So we would like to find a solution because drugs are destroying this country. We would like to see a future in this country. We would like our children to have a future in this country. We know, personally I know a lot of police who've also said that you arrest someone and then you get a call from someone up there that says let that person go. Yes. So we know and understand that both the parties have challenges. Because sometimes the police will say, it's the same community that houses these people and they don't want us to arrest them. So we would like to extend the olive branch and request if we can kindly please have a cooperation for a better South Africa, where we can put South Africa first, where we can put the children of South Africa first in collaboration with the police and the NPA. So we would really like to make a request that, and we humbly do so. We're not here to attack and point fingers because, like I said,
both parties are to blame because we know the community also has a role to play because they keep these same people in their communities. But they're saying that if we bring these people out, we need to be sure that when we're taking them to the police will take them to the courts and the courts will arrest them. That is all that the people of South Africa are asking for. And I would like to humbly ask that we hold each other's hands and make this happen because it's not going to work if we're doing our own thing in silos and the police are doing their own thing without the community and without the NPA, and the NPA is doing their own thing without the community and the police. So the only way we can make this happen is if we do it together. So we'd like to sign the memorandum, but before I do, I'd like to hand over to Zandi. So before you sign the memorandum, I want to give you a responsibility. Now, I'm not sure if you were here when I brought forward elders whose homes have been hijacked. Because the hijackers are getting help from the very same court. And now I'm going to task you to please look at these documents. I suspect there's fraud here, but I'm not sure. If they are your documents, and let's help these elders. Now, I'm putting this on public because I'm also going to ask the police to help us because we're going to those foreigners there. Please don't work against us. Let's work together. These homes belong to those elders. They have the title deeds for the properties, but they have been pushed out of their homes. Can you take the responsibility? So this is just one or two of them. There's plenty. There's about 15 or 20 that this office needs to look deep into. I'm going to send them to come to your office. Jacinta will have your direct number so that you guys help them. You have to, unfortunately, It's so bad. You're the regional court. Okay, so I'm asking you to take it up to the highest court that, not the highest court in South Africa, but the highest court here, so that we help these grannies get their properties back. But today, we are going to remove the foreigners living in the Manozi.
Leaders, Amanda. Right. No. Ngoba sina sesibangaka. Singaba amakwala. Is it the short one? Ngicela Sing ukuthi ukuthi- siyekele izithombe manje siyasebenza. Let me give him a call. Ngicela ukuthi ngicela ukuthi sonke masithuka amabombe ezizobhekisa ePoint. Uma siqeda lo msebenzi wasePoint siyobheka e-Edington sonke futhi. Uma kufanele singene e-Edington singene. Ngoba singaba amagwala singavumeli ama-visitors ethu ahambe ngodwa sikhona. Ngicela senze sure ukuthi sonke siyalandelana njengamanje.